Unomntwana noma wena muntu omdala uhlushwa ama-worms, aseyaziphumela nje random. Kukhona lokhu uthola ukuthi kuyaphuma kuncanyana, kuyaphuma ngezansi, kukwenza ukuthi ube ne-discomfort. Mhlasimbe omunye even ehleli uthola ibhulukwe noma i-underwear seyinomaka la ey'nqeni ngenxa yokuthi kunezinto ey'phumayo ezimhloshana. Thola ilentuzana-ke i-alule, it's one of ama-aloes. Uthathe yona, kuthiwa ngegama lasemakhaya usalenxiweni, iseliswa kakhulu iy'nkukhu ukuthi uma zinesifo lesi somgonxoso, ukugcobe, uthole isirinji bese uyachatha ngakho. Also futhi uphinde ukuthathe uphuze iy'puni eziwu-2 in an empty stomach ekuseni nantambama, uzoba right, ukwazi ukuthi uphile. Siyabonga.